ngangingasayi eprison mase ngicala ukwathenga ama prostitute and ngangingasayi futhi even nasenkonzweni khona lapha neAssemblies of God ngangingasayi until le prostitute le mayingitshela ukuthi angeke izengithengisele angifani nabanye abantu kulapho ngastopha khona okay kona mangilibe ngichubeka ngiyenza ne ngangaboni even noNembeza ngangana ndaba noNembeza ngaleso sikhathi but ithe after loyo sisi lo ngangimthenga aceda ukukhuluma la amagama wakhuluma kulapho ngastopha khona ekuthengeni kwakho ama prostitute imali uyikhanda kanjani iple imali oyisebenzisayo kuyothenga wona okay anithi ngiyibheka yes so ngangihamba ngibamba ama piece job kulama bheka asemalokishini abanye abangicela ukuthi ngizobafundisa ukwenza izinkwa so ngangigenerate kanjalo imali ngifuna ukuthola ke nalamfundisi wami isimo sakho ke njengamanje usaqhubeka ngiyakuzuyasho usalishumayela ivangeli ejele nesimo sakho nje sempilo njalo konke kuhamba kanjani okay eprison ithe mase ngicala ukubuyela eprison sengiyoshumayela khona eprison libe ngicala ngibuyela khona again eprison nakhona futhi noNkulunkulu wa interfere thema ka interfere noNkulunkulu ke eprison bangenzela ipersonal number ukuthi ngibe njalo inyanga mayiphela kube nemali engitholayo so wow indlela engiphila ngayo wow simbonga uNkulunkulu lapho mfundisi wow so udila neprison eyi1 akusekuthi uhambela hluka deal so okusho ukuthi umfundisi wakule prison okuyona